Igama lami nguMelusi kaSkhosana futhi namhlanje ngibuyile. Khumbule amavidiyweni adlulile sifundile nge-compound interest. Kahle kahle njengoba sifunde kwaze kwaqe ngo-compound interest, ngiyacabanga amavidiyo amabili noma amathathu sifunda nge-compound interest. Bekumele kahle kahle sifunde loya E yokugcineni o-equals to 2.71. Sichithe esiningi isikhathi, kepha kubalulekile ukuze sothola loya E bekumele siqonde kahle kahle ukuthi ihamba kanjani. Nala ngine-spreadsheet sami ebenginesenza nginibonisa u-E, ukhumbule u-E kulapho sifika khona iphelela inamba ingasashintshi noma ungathiwa ukhuphula kanjani kuyafana. Khumbula iformula yethu ka-1 plus 100 ka-1 plus 100 over n to the power n. Mangithathe nje amanamba ahlukile ngaqala ku-1 ngathi 2 ngalo ngawakhuphula njalo ngaze ngafika le phansi ku-13,000 something. Nayi formula ka-1 lapho bese ngiyenzile yokuqala, nakanjalo formula ka-2 bese ngiyenzile. Ngakhuphula inamba zethu ngaze ngafika kuleya namba u-E, ubheke laphayana mase kuqala u-128 ngiyacabanga 120 or 900 and something lapho besiqala inamba yethu isibalo ya 2.7 u-E wethu. Kuningi-ke u-E loya ungamthathi kancane, leya limit number besikhuluma ngayo. Ungayithathi kancane, inamba ebalulekile kuzomele uyazi noma ungathiwa Google ufake nje lapho Google u-E usearch u-E or noma uphenyisise ngo-E uzothola ukuthi nayi leya number ka-2.718 nabanye bathi sometimes 2.7 2.1 abanye bayibhale yonke ine-decimal form. Kuningi-ke ekuzomele ngingathini ekuzomele nikwazi ngalo E. U-E akuyena u-E nje ngizokuphinda lokho. U-E obalulekile ku-mathematics nesomanje sizohlala kuyo kule video esoyifunda manje. Ukhuluma nge-compound interesting and E, nakule video lizolandela lizokhuluma ngo-compound interesting no-E. Ebengifuna ukwenza ukuthi ngihlele izinto zami kahle kune-mathematics engiyenzayo ne-finance esiyifundisayo. U-E noma i-compound interest le kuwela kuzo zombili, kepha akusenandaba kangakho. Ngizokwazi ukuthi mangiqeda kuthatha le video ngilifake ku-folder ye-finance, ngiphinde ngifake futhi naku-folder ye-mathematics. Sizoqhubeka compound interest yethu, kepha manje mase siqhubeka nge-compound interest yethu sizothi kakhulu sibheke indaba ka-E. Ngizocima nje laphayana Sothi ngicime nje sizokwazi ukuthi-ke manje sifunde singalungisa ingqondo zethu namapensela namabholpeni wethu yonke into namaphepha ethu sizokwazi ukuthi sifunde siqonde. Sengicimile, ake sithathe lesibonelo-ke manje. Compound interesting sothi sibheke futhi nayo kancane ngaphambi kokuba siqhubeke siye kude. Sithi mhlambe ebesiloko sisebenzisa u-100%, sikhuphuka ngo-100%, ake si-compound manje ngo-10%. Sithathe nje u-10%. Sothi u-R wethu 10%, ukhumbule i-rate esikhuphuka ngayo. U-R njalo umele u-rate wethu R percent. Mhlambe ngicime ngizoyiciwa nje nizoyiqonda ngofuphi manje. Bengijabe nginibonisa nje ukuthi u-R ubani. Asithi u-10%, 10% wethu uyafana no-R, 10% wethu yeso sebenza ngayo. Kuyafana nokuthi ngithe 25%, bangathi 30%, bangathi 60%, nanoma yiphi bangithe 25%, uma ngibhala ngama-decimal u-0.25 iyafana no-10%. U-10% uyafana no-0.1, uyafana u-10 ulona u-30 no-0.30 for 0.330, ngisho kanjalo ngoba akekho u-0.30, 0.30 inamba sezinga-1 Asithi-ke manje u-P wethu, P wethu principal yethu times u-1 masiyenza i-compound interest yethu. P yethu yafana loya u-1 loya ukuthi leya principal number yethu esinayo plus i-rate yethu okuyi i-percentage yethu, i-rate yethu. Khumbule le formula besiyenzile. Uma wazi le formula i-compound interest angeke uze usokole, uzoyazi. Divide by n to the power n. Nayi ngathini mhlambe i-formula yethu ihlale sisebenzisa njalo lapho u-rate wethu ku-percentage yethu njalo
khumbula r wethu n wethu uyisikhathi period noma isikhathi esiboleke ngaso, ngayi 6 months, ngayi 2 days, ngayi 3 months, ngawunyaka. U2 ke umele unyaka, unyaka kusho ukuthi siwenzeni, siwuhlukanise ka2 kabili. U2 leya unyaka kusho ukuthi u6 months esesimhlukanise ka2, 6 months nomhlukanisa ka2 na okunikeza unyaka wonke. Asithi iprinciple yethu u50 rand, 50 rand iprinciple yethu. Sizothi futhi ngisacabanga iformula yethu, sibuyele eformuleni yethu sibonise ukuthi manje lezi zinto sesizihlanganisa kanjani sezizonke. Sine principal, sine percentage. Asithi nge6 months u50 rand engikunika wona. 50 rand ngifuna ukubona uma usubuyisa ngo2 months uzobe kuyimali ngonyanga imali engakanani. Sothi ke iprincipal uphilo ya noma uyawuphi plus ipercentage le yethu nerate yethu sifuna ukubona ukuthi zona sizozifaka kuphi. U50 rand plus 10% over n okubani oku2 wethu. Naya lento lapha kuma brackets iyo engiyibhale nje laphaya times 50. Sizoqhubeka nizoyibona u6 months njalo loyo akuyena ubani u2 years. Sesothi ke manje 50 uphilo yana plus 1 divide by 10% over 10%. Nayi lento bengisho uyakama kufana nokuthi it's equals to 6 months loyana masoyenza ngo2 loyana uyafana nokuthi ux wethu sithi ke umele ux wethu leya yokuqala ithi x plus 10%, lento bengiyenza lapha phezulu 10% over 2 plus 10% over 2 times x ufana nokuthi ux plus x times 1 plus 10% over 2 iyafana yonke nje lento ebengiyenza lapha. Sasothi ke 50 rand times 1 plus 10% over 2 mase siyenza over i2 months leyana sesothi times 1 plus 10% over 2 iyafana nokuthi noma is equals to 50 rand times 1 plus percentage yethu nayo sesiyenza ngama decimal point 1 divide by 2 to the power 2. Sesifuna ukubona ukuthi imali manje leyana soyibhadala noma soyikhokhela ngo2 months or noma ngonyaka mase to the power 2 u6 months sesimphinda kabili ilingana nobani na. Isibalo sethu yiso lesiyani yonke lento leya ebesiyenza lengigcina ngayo manje ileya benginibolisa ngisaniphulela yona ukuthi kahle kahle ngokomthetho siyenza kanjani. Ngicela nixolele ifoni yami eqeda kukhala. Ukuqhubekeni kwethu sizoqhubeka ngizothi mhlambe ngenze okunye futhi. Senze nje isibonelo sokugcina senze lento besifuna vele ukuyenza ka lapho n afika ku-infinity noma afika endaweni yokuphelela. Sifuna ukubona le mali esibolekile u50 rand izohamba ize iphelele kupha. Sithi final payment noma imali yokugcina nayi formula yethu p times 1 plus r okuyi-percent yethu noma i-rate yethu lapho imali esikhulisa ngayo over n to the power n. Into esizoyenza manje ngizofuna ukuthi nginichazele yona ukuthi lapho u-n afika ku-infinity noma inumber iphelela khona esibala ngayo u-n i-infinity engifuna siyenze, ngiyaxolisa ngifuna niqonde kahle. Manje sizokhuluma nge-infinity ilo ebengikhulume ngayo ekuqaleni nangu infinity lo engimbhalayo. Infinity yini? Kulapho n efika ekupheleleni okuwu i50 wethu loyana times 1 plus okuyi-principle yethu 1 plus r over n to the power n. Ake siqhubeke sibone ukuthi siwenza kanjani. Bengifuna ukusho masenza lento abekubizwa i-substitution esithi 1 over x is equals to r over n iyafana nokuthi
uma wenza cross multiplying noma division, uthola ukuthi n is equals to xr, yebo, is equals to xr. xr ke n kulapho n, when n approaches infinity, kuyafana nokuthi it's equals to x, ngoba u-r loyana i-rate yasuka, but u-x naye uyafana nokuthi it's equals to infinity. Lento besiyenza laphayana i-limit noma ulapho x ngayi-limit, ngiyaxolisa, i-infinity lapho n e-reacher ilento abayibiza noma efika kule ndawo abayibiza i-infinity, inamba yakhe iphelelwa, u-e for infinity, na x kulapho ufana nokuthi leya formula ika-x equals to infinity, naso yenza kanjalo, it's infinity x multiply by 1 over plus 1 over 1 over x is equal to it's, or over x to the power x, or number to the power xr is equals to infinity ka x, infinity ka x, ngisaphinda lento bengiyenza ka times 1 plus x, or plus 1 over x to the power x. Yonke lento bengiqede kuyenza yafana ukuthi over u-r leyana xr, into bengiyenza lana izinto ezisafana, namanje ngisangathi futhi ilimit ka-x, it's equals to limit ka-x, it's equals to limit ka-x times 1 plus 1 over x times x, or to the power x, yafana nje yonke leyanto ikhuliswa futhi ngaleya i. Yilento besiyenza, lento besiyenza kahle laphayana ilento esibiza i-limit ka-x, nalaphayana lento besiyenza ngale i-limit kabani, ka-n. Yonke lento besiyenza i-limit ka-e noma i-r noma u-x, u-x r ilimiti yakhe. Ngisazoqhubeka-ke, asikaqedi. Injalo-ke lento yethu ka-r percent. Kubonile-ke lapha into esenzile masi-compounda singaqedi, sikhulisa singaqedi, sigcina sesibhadala e to the r rate noma e to the power r. Laphayana ubonile into engiyenze laphayana, nanyi into ebengiyikhohliwe ukuyenza. U-p loya uhlezi akhona, ningamkhohlwa, ngishintsha nje umbala wakhe, bekumele ngabe ngimfakile, kwenzekile angilahlekele, nangiya nalapho kumele kube no-p, noma lapho kumele kube no-p, nalaphayana. Naku kusemqoka, nikhumbule-ke ukuthi i-compounding yethu leyana noma ukukhulisa kwethu ukunyaka nje kuphela. Sizokwenza manje, sifuna ukubona makuthiwa siyakhuliswa i-r percent yethu, sikhuphula ngeminyaka emininganyana. Sesiphelile isikhathi sami emavidiyweni azayo, sokhulisa ngeminyaka edlula u-1 year, sibone ukuthi ihamba kanjani i-r percent yethu. Siyabonga.